Nsuku zonke babeka izimpilo zabo engcupheni ukuze kugcinwe umthetho. Abaningi bahlabula ngezimpilo zabo. Kusukela ngo-2012 acishe afike ku-150 amaphoyisa asala enkundleni. A death of a policeman is a death of a nation. It takes 347 citizens to be taken care of. Once you kill one police person, 347 members of our society are without somebody to protect them. Muva nje isithunzi salombutho sesacekeleka phansi ngenxa yenkohlakalo kanye nodlame olubhekiswa kwimiphakathi ngamaphoyisa. Kodwa uPierre uthi akusiwona wonke amaphoyisa amabi. We salute the efforts of the police member who is upright and honest. We salute the efforts of the police member who upholds the principles of the law and is dedicated to the safety of our citizens. uPierre usenxuse imiphakathi ukuthi isebenzisane nabakwasidlodlo ukuze kwakhiwe isizwe esiphephile. Uthi ziningi izinhlelo zokwehlisa ubugebengu eziphumelelayo.